babesho njalo abanye, kodwa iningi labona kuyisidingo sokuthi silwele inkululeko. Sadela konke sasinakho, sadela imphefumulo yethu, sadela yonke into. Abanye badela imizi yabo ngoba wawungasho lutho umzuma wakhiwe ezweni elicindezelwe, bakufuneka sikhululeke. Abanye abantu badingiswa, abanye balishiya leli, kwaze kwafika isikhathi sokuthi kuboshwa abaholi bayohlala ejele iminyaka ngeminyaka, baqeda 20 onke iminyaka neminyaka esi5. uMadiba yena kwaba iminyaka eyisithupha ngaphezulu. Ekugcineni kwathiwa sikhululekile.